Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibikelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, cela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangiphosta ivideo wena-ke bese-ke uthola umyalezo phecelezi i-notification, then bese uyangena ngokushesha kwevideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane kwethu lo esimbona-ke esithombeni uyena-ke umshayeli noma ngithi-ke udriver osukwini-ke lwayizolo-ke kwabikwa ukuthi-ke kunesigameko laphaya eSoweto endaweni-ke yaseGoli laphaya eduze-ke neMaponya Mall, lapho-ke odriver noma ngithi-ke abantu bamatekisi bebehlasela laphaya abasebenzi bakwa-Bolt phecelezi noma ngithi-ke nje i-e-hailing, ekuthiwa-ke bebekhala ngokuthi-ke laba babaqedela-ke umsebenzi abantu-ke abasezi ematekisini ngoba bethembe ukuthi-ke bazo-requesta begibele-ke o-Bolt. Lo mfolo engimfakile-ke esithombeni ubeke esedutshulwa, wase-ke eshiswa esemotini-ke yakhe asebenza ngayo. Osukeni-ke lo namhlanje indaba-ke evelayo kuthiwa-ke umphakathi oseduze nayo-ke iMaponya Mall kuthiwa-ke uyabhikisha-ke namhlanje njengamanje-ke nawo umphakathi usushise iquantum nokuthiwa-ke udriver ubezodlula nje eduze nala kubhikishwa khona. Kuthiwa-ke ugolozile ukuthi-ke ame, wathi yena-ke akahlangene nokushiswa kuka-driver lo mfo engimfakile esithombeni. Umphakathi-ke ube usucasuka, wase-ke umkhipha emotini, wase-ke unqonqisa iquantum ebelishayela kulesigameko senzeke khona laphaya eMaponya Mall noma ngithi-ke eSoweto eduze neMaponya Mall. Like ivideo, subscribe, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshele ukuthi wena ukuthini-ke ukuphawula kwakho ngalolu daba la kwi-Trend TV. Ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba etrendayo usuku nosuku, ahlangabezane kwivideo elandelayo.